nabamfuni nje kwaJesu Kristu. Number 2, nase bemfunile kuJesu Kristu abahlalanga kuye. Welcome once again kwiKota 2 Media. Igama lami ngumduduzi ngwakaShabangu. Angibingelele umoya ongcwele njengoba ekhona phakathi kwethu. Sibonge umusa nothando lukaNkulunkulu. Sibonge inkosi uJesu Kristu ngakho konke. Ngibingelela abangcwele kuyindawo zonke la kufinyelela khona le message. Mhlawumbe yaqala nje ukuhlana nale message ngizothi ungasayindawo hlala la ekhaya sikhuluma indaba ezimnandi, indaba ezithinta umuntu kanye noNkulunkulu. Akukho kunye. Ngibe futhi nginibonga, ngibonga amanye ama-subscribers wonke, ngibonga ama-comments, ngibonga ama-likes, ngibonge nje ngakho konke nikwenzayo, ama-channel members. Siyabonga Nkosi inigcine inibusise nonke futhi nabanikelayo nje eceleni siyabonga kakhulu. Bazalwane, imessage yange-18 zikaJuly isamile nje isase kanjalo. Ngokurekhoda kwale message ivenu sisalokhu sisabheka, sisadecide, sisabheka nje konke nokucompare, but silokhu nje sicela okhonayo ukucontribute for yonke iprocess leya yange-18 July ukuthi konke nje kuhambe kahle. Ocela ufuna ukucontribute ngoba vele yonke into izodinga imali, you are free. Ngizofaka i-description la ezansi, iyona nje le oyibonayo ukuthi ungakwazi ukuthi ucontribute khona lapho. Bengithi ngidlulise nje wonke lawo mazwi lawo. Ngiyanibonga nje kakhulu bazalwane nonke neningithintayo emaceleni nisho ukuthi nasizakala ngale message. Akusiyona eyami, nami ngidlulisa udumo kuNkulunkulu ngoba udumo olukaNkulunkulu nguyena okhulumayo. Otherwise mina bengeke ngize ngazi lutho la. Kukho nje futhi namanje engikwaziyo nguyena owazi konke, umoya ongcwele engifundisa konke nje. Sonke ke futhi sesifunda. Sikhuluma nje nendaba yokuthi siyamdinga umoya ongcwele. Ngisame lapho namanje ukuthi siyamdinga umoya ongcwele. Kukho konke sikwenzayo siyamdinga einkonzweni, siyamdinga emisebenzini, siyamdinga emakhaya, siyamdinga kwizimpilo zethu. Kahle kahle kwi-life yonke siyamdinga umoya ongcwele ezimpilweni zethu zonke. Engikutholile ngakufunda over the years ukuthi there comes a time la khona uthi usumamngelile uJesu waba inkosi nomsindisi wokuphila kwakho, bese kuba nesimo esizokuvelela. Angazi ngathi sovela ngayiphi indlela, but kube nesimo esothi mangabe sivela sikwenze ukuthi manje you will have to choose ukuthi ukhetha uJesu noma uchuza mhlambe leso simo. Angithi kufanele ukhetheke manje ukuthi ukuze ukwazi ukuphuma kuleso simo noma ukuma ukholo lwakho. There comes a time nje lapho lo testeka khona ukuthi wena ngempela ukuJesu na, noma uma ngabe izimo sesixaka sezibanzima, you run away from Jesus Christ, ubuyele futhi kulezi ndlela zakho zakudala lezi. Yabona lezi zokuconsulta eindaweni ezangomeni komama baba mthandazi. Yabona there comes that time, and leso sikhathi uma ngabe sifike emntwini asifikelanga ukuthi sizomsabisa omubi vele each and every time ulethi fiye ebantwini. Kodwa thina abantu, especially thina esamukela uJesu aba inkosi nomsindisi wokuphila kwethu, kumele siphile ngokukholwa, ngefaith. Omubi ulethi fiye. Manje uma ngabe nawe uzosurrender kwifiye, uzoluza ubukhulu bukaNkulunkulu, ngoba uNkulunkulu uyafuna ukuthi sigcwaliswe ngomoya ongcwele. But each and every time uma ngabe uNkulunkulu ezokwenza lokho emntwini, ngoba umoya ongcwele uyigift, manje njalo uma ngabe ezokwenza lokho uNkulunkulu, khona lesi simo esiqhamukayo manje siyakukhethisa ukuthi ngempela uhleli kuJesu noma uhleli ngesinqe sisodwa na. Then ke bese kuba kumuntu oyedwa. But nje mina inhloso yokushumayela lo myalezo ukuthi samdinga umoya ongcwele ukuthi masihlaleni kuJesu, masingasuki, and umoya ongcwele uyosiza
uyosifundisa njengoba lisho nje izwi lithi uyosifundisa konke. Uyosiza sifundise ukuthi kuhlalwa kanjani ke manje kuJesu Kristu. Ngaphandle kwakhe akukho esingakwenza. But asingeneni encwadini nje namhlanje ke siqale ngale ka Yezenzo chapter 1. Namhlanje ngizokhuluma nje ngeemblem kaMoya oNgcwele, which is fire, umlilo. Umoya oNgcwele uyavela engumlilo. That's another emblem yakho umoya oNgcwele. Uyavela, sikhulumile evela kuJesu ngesimo sejuba. That's another emblem kaMoya oNgcwele. Uyavela futhi lesokhuluma ngawo namhlanje ngesimo somlilo noma efire. Ithi kuZenzo chapter 1, ngiqale nje ngivule ngayo ku verse 8, ithi but you shall receive power when the Holy Spirit has come upon you. Ngisama nje la kwamanje angakadluleli phambili ukuthi but you shall receive power, kusho ukuthi but we shall receive power when the Holy Spirit has come upon us. Yakhuluma kanjalo uJesu, ayengakhulumi kumaJuda ngalesa sikhathi kuphela, ayengakhulumi kubafundi bakhe ukuthi kuyophelela lapho kuphela, but wayekhuluma up until today, but nje siyakhona lapho. But na indaba uthi uJesu but you shall receive power, we shall receive power when the Holy Spirit has come upon us. Kwabanye umoya oNgcwele ngempela wehlile futhi kwabanye ngendlela ezahlukene, because uNkulunkulu ngeke simlimit. Kwabanye wehlile kubona bagcwaliswa ngomoya oNgcwele, and bathe sebegcwalisiwe ngomoya oNgcwele bathola this power, bathola lamandla. But now here's the thing, bahlala bangenza lutho. So manje my question is, wena since wamamkela wamphiwa umoya oNgcwele, because umoya oNgcwele nguNkulunkulu, wafika wangena wagcwaliswa ngaye wazohlala kuwena, wathola this baptism of the Holy Spirit, wathola lawa amandla, yini oyenzayo ngalawa amandla? Awukwazi ukuthi uthole amandla utholakale futhi uhleli ungenzi lutho. Yini oyenzayo? Awukwazi ukuthi usuphiwe lawa amandla utholakala unofear nokwesaba. Lithi izwi thina sinikezwanga umoya wokwesaba, but khona abantu abasaphila kwifear, yabona abasaphila kuleya bondage leya before basindiswe, noma sebesindisiwe sebekhululiwe baze bagcwaliswa ngomoya wokukholwa hayi wokwesaba, kodwa uthola ukuthi bona still basabambelele lapha ya kwifear. Asisasabi lutho, asibe sasaba lutho mase sinomoya oNgcwele. Uyena engumoya oNgcwele obe manje sesichanela esihola, avumele lawa amandla akusebenzise ngendlela uNkulunkulu afuna ukuthi usebenze ngayo, ngokwesilinganiso lesi uNkulunkulu akuphesona. Mvumele uNkulunkulu akusebenzise. But ake siqhubekele phambili sense sikhuluma ngale ndaba. Ake sibheke kuZenzo ku chapter 2. Sikhuluma ngeemblem kaMoya oNgcwele engumlilo, and ivela kamnandi la kuZenzo ku chapter 2. Asiqale from verse 1 la ithi khona, when the day of Pentecost has fully come. Because wayethema bahlale balinde, and ke manje ngempela bahlala baze kwaze kwafika lelo suku lolo lePentecost. Lithi they were all with one accord in one place. Bona ke babe bonke bemunye endaweni eyodwa bedumisa uNkulunkulu. Now verse 2, and suddenly there came a sound from heaven. Kwavela umsindo from ezulwini. Uma uvela lo msindo bawuzwa, but wawuqhamuka ezulwini, as of a rushing mighty wind. Lo mabeyizwa le sound kwangazathi umoya ogijimayo thile, usivunguvungu somoya, but sasiqhamuka ezulwini. Understandeke lamazwi, lo moya wawuqhamuka ezulwini ngoba omubi uyakwazi naye ukuthi enze i-counterfeit. Omubi ave isigebengu uyakwazi ukuthi alethe into engekho. Ngiyakhumbula nje ngelinye ilanga ngangawuzwa lo moya omkhulu, but manje wawuqhamuka ngegate, uzongena ngegate, nokuthi ngikwazi ukudiscern lo moya ukuthi kwangesiwona kaNkulunkulu, ngasizwa nguyena futhi uNkulunkulu. But that's another topic for another day. Lithi lana
And suddenly there came a sound from heaven, from ezulwini, hayi emageyithini, hayi emasayidini, kodwa from heaven, as of a rushing mighty wind, and it filled the whole house where they were sitting. Lo moya wafika wagcwala, wangena kwagcwala kwindlu yonke le abebekade behleli kuyona. Ithi ku verse 3, then there appeared to them divided tongues. Abonakala lama tongues, they appeared. Divided tongues as of fire. Abonakala lama tongues kubona, kushuthi bakwazi ukwabona, efana njengomlilo, and one sat upon each of them. Kushuthi omunye ephekwe ekhanda lakhe kwakunomlilo, nakomunye kwakunomlilo, nakomunye kwakunomlilo. Abonakala bakwazi ukuthi bawabone lama tongues lawa afana njengomlilo. Lithi ke verse 4, and they were all filled with the Holy Spirit and began to speak with other tongues. Base begcwaliswa ngomoya oyingcwele. Angithi manje sithi sikhuluma ngaye emblem yomlilo as of fire. Lithi ke, and they were all filled with the Holy Spirit and began to speak with other tongues. Base beyagcwaliswa ngomoya ongcwele. Mabegcwaliswa ngomoya ongcwele, baqala ke manje base bekhuluma ngezilimi. Unothiseke okwenzeka kubona, bakubona, babona omunye nomunye ilangabi lomlilo ekhanda lakhe. Emva kwalokho futhi base begcwaliswa ngomoya ongcwele, base beyaphumusela as a sign ukuthi ke manje ngempela they are now spirit filled. Baqala bakhuluma ngezilimi. Isho njalo lapha ku verse 4. Ngiqedelele, as the Spirit gave them utterance, ngumoya ongcwele owayebanikeza ukuthi bakhulume kanjani, babengayikhulumeli okwabo. Okusho ukuthi bathi uma ngabe bekhuluma ngezilimi zazivele ziyiphumela nje, amazwi ayeyiphumela nje. Kwakuumoya ongcwele ebapha this utterance yokukhuluma. Into ababengazange bayiplan ukuthi sizokhuluma ke manje na, yabona akufundiswa ukuthi kukhulunywa kanje ngezilimi. Uma sekufike nje umoya ongcwele ukhuluma yena, uyena okuphi utterance, okuphi ukuthi ukwazi ukukhuluma, hayi ukuthi wena you will plan. Cha, uyena amazwi azovele ayiphumele, nawo amazwi azothi uma ngabe eyiphumela sometimes ngekwazi nokuthi achaza ukuthini. Maybe ilanguage yomunye umuntu okhona oseduzana ozokwazi ukunderstand. Maybe ilanguage ezodinga ukuthi wena ke njengoba usukhulumile ucele futhi uNkulunkulu ukuthi akuphi interpretation. But na indaba yami nje la ekhona ukuthi umoya ongcwele wafika kubapostoli ufana njengelangabi lomlilo. Kwakuyi-emblem kamoya ongcwele wehlela kubona, and uma ngabe wafika kubona wehlela kubona and babona bona, kusho ukuthi nathi kufanele sibone uma ngabe umoya ongcwele sefika kuthina. Asikwazi ukungenwa umoya esingawazi esingawubonanga. Mangaba siwazi asiwubonanga kufanele siwurebuke lowo moya, and bona as a sign ukuthi bagcwaliswa ngomoya ongcwele babe sebekhuluma with other tongues ngezilimi. And lithi ke manje ngesikhathi bekhuluma i-utterance noma inkulumo babeyinikwa ngumoya ongcwele ukuthi baphimisele mapha amazwi. Kwangesiyona iplan yabo, kwangesi-understanding yabo, kodwa kwakuwumoya ongcwele. Leyo kwakuyisayini ke manje yokuthi they are now being baptized with the Holy Spirit. Babegcwaliswa futhi ngomoya ongcwele. Uma ngaba abafundi noma abapostoli bakaJesu Kristu kwafanele ukuthi balinde eJerusalema baze bagcwaliswe ngomoya ongcwele before bangaphumela ngaphandle bathi bayoshumayela. That's a sign ukuthi nathi siyamdinga umoya ongcwele. That's a sign. Uma ngabe nabo bamdinga nathi siyamdinga. Thina singabanjani, singamakholwa kanjani thina sithi asimfuni umoya ongcwele ekubeni bona bamdinga umoya ongcwele? Thina size siyasho sithi nathi sakhelwe phezu kwesisekelo sabaprofeti nabapostoli noma abapostoli nabaprofeti, sakhelwe kuleso sisekelo leso. Kodwa futhi kulesi sisekelo sakhelwe kusona asifuni ukuthi kuhambe njengoba nakubo kwahamba kanjalo. Nathi sigcwaliswe ngomoya ongcwele bese kuba uyena futhi osilidayo. Thina sifuni ukuthi thina nje seyilide
senze ngendlela yethu ngewisdom yethu. That's why izinto esizenzayo aziphumeleli, aziyiphambili. Abanye bethu bagcina sebeshiye phansi bathi ayikho nalendaba kaNkulunkulu. Ingoba babengazange bamdinge umoya ongcwele. But ake siqhubeke. Ngizojumpa nje la amavesi amaningi okwenzeka after lapho. Siyazi sonke ukuthi yini eyenzeka, bebuzana abantu ukuthi awunaba bekhuluma ngelanguage yami, nami ngizwa ekhuluma ilanguage yami yasekhaya. But ngizocela ukuthi sijampe siye lapha ya kuverse 14 as abanye babantu ngaleso sikhathi babebuka abantu nje, kushuthi khona abagcina sebenza inhlekisa, beda kushuthi badakwe iwayini, yingakho sebekhuluma izinto ezifana nalezi. But ke verse 14, but Peter standing up with the 11 raised his voice and said to them, men of Judea and all who dwell in Jerusalem, let this be known to you and heed my words. Today lamazwi awakhulunywa ke to those men of Judea, but kukhulunywa kuthina ma South Africans abezwa nje le language le. Ithi 15, for these are not drunk as you suppose. Abanye ke kuyayi ukuthi uma ngabe uNkulunkulu enza umsebenzi wakhe, abantu banzi inhlekisa. Abanye baze benze ngempela inhlekisa, bakhiphe namagama ukuthi hayi laba badakiwe nje, badakwe yileli wine abaliphuzayo leli elika Jesu Kristu. Since it is only the third hour of the day. 16, but this is what was spoken by prophet Joel. Umprofeti uJoel wakhuluma, and manje ayifakazela lento eyakhulunywa umprofeti uJoel uApostle uPeter. Uthi ku17, and it shall come to pass in the last days, says God, that I will pour out my spirit on all flesh. Wayekhulumile uNkulunkulu ukuthi ngenzo kuzokugcina ngiyakwehlisa umoya wami, ngwehlisele kuyona yonke inyama, hayi kwenye inyama. Inyama engenawo umoya ongcwele noma engenaye umoya ongcwele, inyama nje engenaye umoya ongcwele, ingoba ayimfuni, ayimdingi. And siyazi sonke ifoundation eqala ukwamukela uJesu Kristu. Right, your sons and your daughters shall prophesy. Amadodana namadodakazi enu aza kuprofesaya noma aza kuprofeta. And ake manje thina sayisixakeke mangabe sesibona ngempela bebabaningi abantu abakhuluma ngoJesu Kristu, kanti kwakukhulunyiwe la ukuthi once umoya ongcwele wehlela kubantu, your sons and your daughters shall prophesy, your young men shall see visions. Even inemibono thina siyayisimangale nje kulesikhathi samanje ukuthi imibono yasiba mningi kangaka, kufanele ibe futhi mncane le. Thina siyababaza nje ukuthi kwase kuba nama visions angaka, abantu basebeqhamuka nama visions angaka, mancane lawo. Ngoba kube umoya ongcwele besimdinga sonke, like simamkele sonke, mele ngabe sonke sibona imibono, mele ngabe nje iyona language ekhulunywayo leyo ukuthi mina uNkulunkulu ngibonisa lokho. Your old men shall dream dreams. Kumele ngabe abantu baphupha amaphupho, babe baningi okudlula. Kumele ngabe into ejwayelekile, kumele ngabe kusiyona into eseshwamayo ukuthi nina nasenibona uJesu kangaka, nina nasenibona izulu kangaka, nina naseniphupha amaphupho kangaka. Into eyenza ukuthi abantu baxakeke, bathuke, bayishwame lento ukuthi how come? Ingoba abantu number 1 abamfuni nje kwaJesu Kristu. Number 2, nase bemfunile kuJesu Kristu abahlalanga kuye, bayamlandela, mhlambe bayamlandela ngohlobo nje lokuthi nje ububorn again, kanti cha kuyahlalwa kuye. Kumnandi uhlale kuye, kukubi kunzima uhlale kuye noma sekuthiwa hayi phela uyafa la, uhlale noma sekuthiwa hayi bo ingane yakhe izoshona la lokuthi uJesu inkosi. Hlala kuJesu Kristu, akusukwa. Then ngeke uzuze uthuke mangabe ubona abantu beza nama visions, abantu bexoxa amaphupho, uNkulunkulu wambule lokhu. Verse 18, and on my men servants and on my maid servants I will pour out my spirit in those days and they shall prophesy. Uyabona nje ukuthi wonke umuntu ngalesikhathi lesi uthi uNkulunkulu ngiyakwehlisa umoya wami and bonke baza kuprofesa. Ilo sona lesi sikhathi esesikusona seseyinsukwini impela zokugcina. And ke manje ukuze sikwazi ukuthi sime, sisebenzele izulu, sifakaze ngoJesu singasabi, sidinga yena umoya ongcwele. Ngizojamba
ngiyelapha ku verse 37. Ithi ku verse 37, now when they heard this they were cut to the heart. Ngoba wakhuluma la umpostoli uPeter baze bahlabeke inhlizweni zabo abantu. And said to Peter and the rest of the apostles, men and brethren, what shall we do? Senze njani? Siyezwa niyakhuluma impela nikhuluma ukuthi siyamdinga umoya ongcwele, siyezwa impela nje ama message enilokho letha, but manje thina nithi senze njani? Uthi ke ku verse 38, then Peter said to them, na imessage le futhi yethu nathi akusiyona yabo kuphela. Repent, that's number 1. Sidinga ukurepenta. Abaningi bethu bamamukela uJesu waba inkosi nomsindisi njengoba ngisho. Abaningi bethu babeka unyawo lodwa kuJesu, olunye unyawo lungale intweni zezwe. Uma kubanzima ngapha kuJesu bagijima babalekele ezweni. Bengafuni ukubona, bayazazi abazalwane indawo abayihambayo beyifihlile. Bayazi bayaconsult abanye babazalwane. That's why umoya ongcwele abamfuni futhi. Ngoba uyabakhuza ngalento abayenzayo. Ukuthi musukuya lapha. Ethi umoya ongcwele bakhuza baqhubeke baye ngenkani. Ngoba ushiloko uNkulunkulu wathi ngalezi insuku zokugcina ngiyagcwalisa umoya wami kuyona yonke inyama. Your sons and your daughters shall prophesy. uNkulunkulu aphinda kulethela umuntu futhi ozokukhuza. Umqoshe esontweni ekukhuza njalo uNkulunkulu ngoba ekuthanda. Ekulethela lo muntu ngoba ezothi uNkulunkulu repent. Wena ungafuni ukurepenta ngoba wena ziyakuchaza lezi zasezweni kodwa futhi ngaphuthi usindisiwe. Abantu abaningi babulawa yileyo nto leyo. Mhlawumbe nje nami ungilalele nje lapho yasho ukuthi ngeke ngiphinde ngimlalele lo ngoba ukhuluma ngalendlela. Abaningi vele benza kanjalo because they don't want to repent. Babuye bazohlala kuJesu, baphelele kuJesu Kristu yena yedwa, singayi kwezinye indawo. Ngisho noma ngathi isimo sibheda kangakanani, ubulokhu nje uthe uJesu Kristu inkosi. Uthe ngeke azangishiye, ngeke azangilahle. Ubambelele kulokho kusezwini. Okay, uthi ke kubona repent and let every one of you be baptized in the name of Jesus Christ for the remission of sins. Uthi mabaphenduke omunye nomunye abhabhadiswe egameni lika Jesu Kristu kube ukuthethelelwa kwezono. Ukuyongena lapha emanzini sibhabhadiswe kusuke kukwenzela ukuthi kube ukuthethelelwa kwezono. Bese yaqhubeka ethi and you shall receive the gift of the Holy Spirit. That's why ngithe umoya ongcwele uyigift. Uthi now nizokwamukeliswa igift emva kwalokho. Repent, nihambe nobhabhadiswa egameni lika Jesu Kristu kube ukuthethelelwa kwezono. Emva kwalokho nizakwamukeliswa this gift of the Holy Spirit. uNkulunkulu uyafuna ukuyiletha this gift kubantwana bakhe, but abantwana bakhe babhizi nezinto zezwe. Abantwana bakhe kuthi uma ngabe kubanzima baqakwe ifiye, bamshiya uNkulunkulu, bamshiya uJesu, bagijimele kulezi ndawo and bayazazi futhi mabeya kulezi ndawo abafune kwaziya ukuthi bayile kulezi ndawo. Then futhi ba expect ukuthi bayithole this gift. Kanjani? And manje uma ngabe sekuqhamuka umuntu esekhuluma about this gift bathi ayikho lento, baze bamcime futhi bagcine kwamanye amabandla nje umoya ongcwele nje akasafunwa. Ngani? Ngoba kulawo mabandla bayazazi ukuthi bahamba ziphi indlela, abafuna abantu ukukhuzwa, abafuna abantu ukurepenta. 39 For the promise is to you and to your children. Umoya ongcwele isithembiso lesi uNkulunkulu asiletha, and futhi wabanikeza lesi sithembiso abafundi abapostoli bakhe na kubantwana babo, hayi kuphela kubo. Lalela ke, and to all who are afar off. Nathi sesangena ke lapho yithi labo who are afar off, thina sikude nabo bonke abakude kuphela nje uma ngabe beyokwamukela uJesu abe inkosi nomsindisi okuphila kwabo. Le promise bazakwazi ukuthi ifinyelele nakubona, noma this gift of the Holy Spirit bazokuyithola, as many as the Lord our God will to call. As many as the Lord our God will call.
ngobuningi babo bonke ababizayo uNkulunkulu, this promise eyabo, this gift of the Holy Spirit eyabo, engithi mina enye yama-emblems akho umoya ongcwele ngomlilo. Ake sigijimeke sekwi-Hebrews chapter 1 verse 7, sivale ngayo nje le ncwadi le. Ithi, and of the angels he says, uNkulunkulu ngengelosi ekhuluma ngazo, wathi, who makes his angel spirits, owenza iy'ngelosi zakhe zibe imimoya, and his ministers a flame of fire, iy'khonzi zakhe wazenza zaba amalangabi omlilo. Angithi-ke manje umoya oyingcwele enye yama-emblem umlilo, ilangabi lomlilo noma umlilo. And-ke manje uma ngabe usufika emntwini leli langabi lomlilo lehlela kuyena, bese umuntu eqala ekhuluma ngezilimi, and-ke manje kusuke kungene lawa amandla lawa yilangabi lomlilo, and-ke manje lamalangabi omlilo aphenduka-ke manje enze-ke manje iy'khonzi zikaNkulunkulu zibe ngamalangabi omlilo-ke manje, hhayi ukuthi zona zingamalangabi omlilo, kodwa manje ngenxa umoya ongcwele osuke efikile kubona, bese manje kuwa ama-ministers noma abantwana bakaNkulunkulu, iy'khonzi kaNkulunkulu ziphenduke zibe ngamalangabi omlilo, bese manje ziyaqala ishumayele ivangeli, zihamba ngamandla. Angithi ushilo uJesu wathi nizokwamukeliswa amandla uma ngabe umoya ongcwele sefikile kunina. Wayechaza khona lokho ukuthi lawa amandla lawa ayilangabi lomlilo, and manje njengoba eyilangabi lomlilo nani niphenduka nibe ngamalangabi omlilo, nithi mani lishumayela leli ivangeli nithi uJesu inkosi, nilishumayele futhi nibe ningasabi lutho, and futhi abalalelayo baphenduke babuyisane nenkosi, and futhi abadinga umoya ongcwele bagcwaliswe ngomoya ongcwele. Yilokhu nami khulekelayo ukuthi njengoba nje le message uNkulunkulu eyibekile lokho eyiletha kuthina, mawehle umoya oyingcwele wehlele kuthina ngamunye kulaba abakholwayo ukuthi ngempela bayamdinga umoya ongcwele, mawehlele kubona ube ilangabi lomlilo kubona, and-ke manje bona-ke njengey'khonzi kaNkulunkulu nabo baphenduke babe ngamalangabi omlilo, bathole lawa amandla babe ngamalangabi omlilo, bashumayele leli ivangeli, bahambe batshela abantu ngoJesu osindisayo, ngoJesu othethelela izono, bahambe bevangela, bahambe benza konke lokhu uNkulunkulu ababizele khona, ngoba sila emhlabeni ngepurpose, but le purpose ukuyifulfilla sidinga umoya ongcwele. Ngewisdom yethu soze nje so hamba ngewisdom yethu size songena ethuneni singazange sakwenza bese kuzele emhlabeni, up until sigcwaliswe ngomoya ongcwele, then sokwazi ukufulfilla lokho esakuzela, ngoba umoya ongcwele uyoqala wambula ukuthi wena wazelana, uyeke lokho kungazange wakuzela emhlabeni, ukuyeke bese uqala wenza lokho okufanele ukuthi ukwenze, and uma usukwenza lokho okufanele ukuthi ukwenze la emhlabeni uphenduka kube isikhonzi esifana nelangabi lomlilo, ngoba lithi iy'khonzi zakhe wazenza zaba amalangabi omlilo. Lalela, siyamdinga umoya ongcwele, but iqala kuphi indaba? Thatha uJesu abe inkosi nomsindisi wokuphila kwakho, bese uyahlala kuye. Njengoba ngilokhu ngisho, noma ngabe kwenzakala ini, mangabe ulahlekelwa izinto, kulungile, hlala kuJesu Kristu. Uyazi uNkulunkulu kungani, ungasuki kuyena, hlala kuJesu Kristu, ungayi kwenye indawo. Ekugcineni kwakho konke uNkulunkulu uza kuzambula kuwena, and uma esezambula kuwena you understand kungani lezi zinto ezithile bezenzeka, and the day so understand uzohamba ngamandla. Igama lami ngumduduzi ngwakaShabangu. Asiphinde sihlangane kwivideo elandelayo. Amen.